Ngibingelele kubathandi bohlelo nababukeli bohlelo lweMkhanyangode TV. Hayi kuseyiye lo muntu futhi uXolani uBonkosi Mthethwa. La njengoba ngikhona namhlanje ke ngizokhuluma ke nesigaba engidibane naso nje ngisejele elincane. Lapho ngase ngizophuma engicama ukuthi ijele lokuqala engafikela kulona leli nje ngilahlwa icala kanti lizohamba liphenduke libe yijele ke manje medium ngoba ku medium loya awumthatha umuntu kahle ongaphansi ongaphezulu I mean ongaphansi kwa 10 lithatha umuntu kusuka ku 15 I mean kusuka ku 11 kuya ku 15 kodwa ke ngenxa ukuthi ke kwasekugcwele lijelo kwakumele ngiye kulona elincane futhi ngoba kwakumele ngiye emthunzini kodwa ke ngenxa ukuthi phela ke umuntu maye kuleya ndawo ugcineke eseno connection impela nje yabo ngoba hayi ngifikile khona le ndoda le engangihlala nayo ngayishiya ke yona ezansi ke ngasheshe ngakhuphuka mina uyabo so ukufika kwami la hayi ngifike ngiyahlala ngiqala ngiyabuka ke isimo ukuthi kuhamba kanjani la hayi ngiyathola ukuthi hayi cha ngeke lana into eyafike nje ukuqala nje yafika ngijabulisa ukuthi ngifike mina ke sekushintshe ungasashawana ngoba hayi bekushawana kuseyijele elincane elidala leli hayi bokushawa ngempela umbosho lapha makwathola kalenzi yabo nje special makuthiwa uboshwele i-sexual offense ubushawela nje lokho nje kuthiwa wena udlengulelana yabo uma ngizwa ukuthi ngangakaboshwa kodwa bengihlezi ngizwa nje leyo nto leyo yabo kuthiwa ushawele nje ukuthi lo ubedlengulelana kuthiwa hamba umemeza lapha usho ukuthi wena wenzeni kulela jele kudala nje mangizwa yabo apha nithili-ke baliqede-ke kuba yilokhuzane istokisi noma ngithi lindela kwagcina sekuyijele elincane-ke yethi-ke besizwa-ke ukuthi bekwenzakalani ngoba phela liqale lelejele ukuba ijele elincane ngo-2019 ngathi 2019 yophela kodwa nakhona ayingathi lengqondo ukuthi bekwi-remendal ibingakapheli kulabo jele balapha bengakapheli impela ngifuna uqabama ngoba hayi bebeshawa abantu lapha strong abanye bese sibabutho ukuthi baphukile yabona siyabuka ezithombeni le nto bayiphule kanje kodwa ke bagcine bekwazile ukulungisa abafethu ababefikela khona yabo thina sifike nje hayi sekuyijele likahle nje elingenankinga kodwa ke into engafike ngayithanda khona hayi inhlalo yakhona hayi bengafani naleli jele elikhulu bengisuka kulona okwesibili hayi mawuthi yabuka lapha hayi ababoshwa bakhona bayikhuluphalele nje abafana ujele nalabantu kade ngisuka kubona lapha kuleli elikhulu ubukhuluphala ngendlela yakho ngoba bekufanele ukusebenza ngempela ukuze udle izinto eziright kodwa nje imili yalapha hayi ufuna uqamba amanga ibi right kakhulu kune compare to yakuleli jele bengisuka kulona so into yokuqala lengenze ngathi hayi shothi vele mase uhambe ejele ufanele uhlale kahle kodwa nje mawusafika kufanele bakutoke ngalendlela ukuthi nje ijele ulizwe umzimba ngoba cha lihlale lijele kimi emahlombe afuna uqamba amanga yabo up until ngize nami ngelijwayele kodwa ngagcina sengilibona lento lingaseyilutho yabo ukusho ukuthi ke mangifika la hayi ngifike ngijwayelane ke yabo nezigebengu mina bengithanda ukuhlala nezigebengu nkosami nje ningixolele kodwa yethi ngingasona isigebengu but bengithanda ukuhlala nezigebengu kakhulu ngoba mawuhle nezigebengu akukho izitori hlala phela abantu abangabhemi labangawushaya umthetho uzoza amacala bampimpana labantu nje bampimpana nje angifuni nje uqamba amanga yabo ukuthi usahleli kungena iphoyisa lithi lethi phone siyazi ifoni yakho ithini inamba yacingo ifoni yakho siyazi ihlala kuphi sicela nje wesilandela yona siyazi sebesitshelile nje khululeka siyakwazi lokho hawu uthi uyabamba lo muntu ngabuzwe ngobani yabo lento leyo ngayibona ngihlala kwenye section yabantu abangabhemi nje abakholwayo yabo mina ngithi ngiyijwayele lento ukuthi mina mawukhona la akufanele ukuthi one uvule iredo nje akufanele ukuvula iredo fanele iredo uyivulele phansi yabo nanoma ukhuluma ngefoni akumele nje uvele ukhulume mina ngivele ngathi mina ngijwayele leli jele elikhulu vele lapha sihlala sibe babili phakathi so vele uma uhlala phezulu uyakwazi ukubuka phansi akho phoyisa lapha nanokuthi vele uma kuqhamuka ujele zopatrola kune sign leshawayo
ihamba ngodonga kuphela, ushaya udonga noma uyashaya udonga noma uyashaya udonga, izifika endlini yakho nabe yadlula usudo isibhakela siye komunye. Shuthi kahle kahle kwakuyindlela yokusizana ukuthi hey wash kunojele ohambayo la phansi mangabe bahamba phezulu yabo. Mayihamba mayihamba phansi mayihamba phezulu ushaya kabili udonga shuthi uzokhuphuka etebhisi uyamuzwa futhi mayikhuphuka etebhisi cha ukhuphuka etebhisi ke lo yabo. So nje ngangijwayele leyo nto mina apha until hayi ngifike ejele elincane. Hayi ngangihlala negwegwe zodwa lapha yabona iyakhulunywa ngegwegwe igwegwe ke lezi yabo. Labantu abangawushaya umthetho abathi basonta kakhulu hayi labantu ngeke akuhlaleki nabo yabo. So ungagcineke bangishisa bangipimpa hayi kwathiwa mina ngiyahlupha ngefoni ngabaphazamisa nje nangeredo nje hawu bangibize la 200 if lethi ifoni ke ndoda ngoba singasikushaya ngoba siyashaya nje hey ngabe ngiyilanda ifoni yami vele mawuzolanda ifoni ke usuhamba nephutha libambe emva kwakhe kanje ngifike ngiyikhipha ifoni vele sengizwile ukuthi indoda wena uyafuneka vele sengikhipha isim card yami ngafaka isim card eyombombayi yabo. Hayi fike ngibakhipha ngibanike kuthiwa yebo kwathi indoda uchaja ngani hey yabona ngiyikhiphe ne-charger nama-headset hayi ngibanikeze base baqala basesha umbhede wami yabo basesha umbhede basesha nje namabhakede ami yabo ngoba phela sinamabhakede lapha sifaka iy'nto zethu special ukudla nje eso sikuthenga ey'tolo sikufaka phakathi la yabo amabhakede navalwa ayakhiwa futhi hayi basesha hayi bangatholi lutho bapequlula iqamela hayi bangatholi lutho hayi bahambe yabo. Hayi ngeke ngithi mina ngeke hayi ngicela ukuhamba la hayi vele ngithi hayi ngicela ukuhamba ngasafuna ukuba kule ndlu yabo. Bathi yabona ke wena sifuna ukufaka le endlini abantu abafana nawe yabo. Kanti bongifaka yabona la kumnandi khona ngempela ke shuthi bongifaka ke e-D4 kuleli jele elincane bangifika e-D4 hey indaba iqala e-D2 e-D2 ushaya umthetho e-D1 awushaya umthetho e-D2 ushaya umthetho i-D3 ayikho D3 ayikho yavalwa kulela jele ngenxa ukuthi kweqa iboshwa kulona so yavalwa kune D4 kuphela. Mina ngiso D4 vele nakhona futhi kunabantu abashaya umthetho ukuthi ke into yafike lapha yathi kungithusa kancane. Angithi mina ngijwayele ukuhlala nabantu ababili abawu4 endlini lapha emathi ngiyafika lapha hey abantu lapha bangaphekwa 40 imbhede ingathuthu ophansi ophezulu hey angijwayele mina lento mina ngijwayele umbhede ophansi kuphela kuleli side phakathi sihlanganisa amapholi khona bakuleli side elingaqoka ama28 la ama26 lawo vele mangifika mina fanele ngiqale ngime eminyango lapha ngime ngibuka ukuthi okay ngizohlala kuphi hawu vele omunye umfethu angibone angibize hawu ngihlala na vele ngiyamazi yabo ike ngeningi mina bengiyazi ngihlala na hawu ndoda kunjani lalala na umbhede wakho hlala la yabo thatha impahla zami ngibe kuhlale siyixoxeleke yabo hawu hey khiphane iqala kabusha ngitshetha hayi khambani iqala kabusha hayi ngabe nankinga iqhubeke ngiyibambe environment yakhona bese ngithi mina mfethu yazini endoda phela mina mfethu angikwazi ukuhlala ngaphandle ngifuna ukudayisa mina mfethu yabo kwathiwa ilalela ke so ngenza kanje ekuseni masivuka kunabafethu engizoya kubona sikhulume vele kunemithwalo ezongena kulela jeleke mawuthi uma uphuma nje eseleni yabo mawuphuma endlini yenu la phezulu kunofefe nje ufefe awukwazi ukuphuma kulona livalele ukuthi mhlambe lenza ukuthi wena ungaphumi kodwa mawuthi alibuka into iyakwazi ukungena kulona phakathi yabo. So hayi kukhulunywe yabo hayi nampela kuqedwe ke ngimokole ngithi kuthiwa lo mfethu lo ufuna ukudayisa uyawushaya nomthetho hayi bathayini akawushaya umthetho lo mfethu lo kodwa usohlangothini lwethu yabo kuthiwa yini wakho ayikho inkinga yabo hayi nangempela hayi ngufake kumthwalo ungene hayi mase ngene umthwalo we kunale process yakhona ukuthi ke mangena umthwalo kufanele ukhiphe ibhathini elilodwa ukhiphe impuphu mhlambe u2 ukhiphe o10 about 5 to 10 yabo ba 100 ukuthi hayi kahle kahle ucela umzila ngelanguage labo usukusho lapho usukucela umzila kodwa ukhipha kubani lo muntu ukhipha kulo muntu lona omfice kuleli site lona othi ukulona shuthi ke ngizonikeza yena uzobe senikeza
ogazi bakhe nabanye ontanga bakhe abakwezinye izindlu yabo uzonikeza bona yabo. Hayi nangempela ke kube kanjalo. Vele mina ngiyenza lento senginaye vele umuntu engimtargetile ozongidayisela. Mina hayi kimi mina mangidayisa umthwala uhlali kimi yabo. Especially nje lo ngempela lo ungafunakala ngempela hayi uhlali kimi. Ingcono insanga ngiyakwazi insanga uyibhinqa. Kodwa nje lo munye ayingeke. Ngihluleka nje ukuthi ufanele nginyusa hayi yabo. So hayi lo mfethu sixoxeka ayangenzele yabo lo mfethu hayi ungabi nankinga. Qhubeke apha until bangishise. Babe ngishisa kuthi hayi kunomuntu odayisayo la. Yabo kanje. Shisa obani manje? Shuthi sesuyile isitolo sangale. Angithi kuthiwa mina ngiphethe staff sangempela yabo. Istaff ihlukeneke ingakho ke nje vele uzokhupha namaphoyisa nje. Mawuphethe staff nje siwusharp vele ukhupha namaphoyisa. Hayi labantu abahlu bangena ngisho kuvuliwe. Bazokubiza nje kahle uye na kune office kulele jele lincane ilela office ngiyalisaba lele office leliyane. Lapha na uyayishinto lapha yabo ngisho ngempela ungayazi uyayisho lapha. Ngoba mina wadla mjidlalela la nto fanele kenze shiya insangu ewu10 uyishiye nje la kodwa isifihle kodwa le nyaniso igoqa yonke nalemthwalo yabo hayina ngempela thiwa sasesha buya hayi basesha bavuka nensanga thika bansanga ithi ayindune yami insanga uyenzani insangu ngiyayibhema ngithi hayi ngiyayibhema mina insanga vele bambo yabona ngotshele babona uqamba ba ngithi mina induna ngiyabhema mina yabo vele ngithi phela vele ngeke bangibuze ngithe ngaphi ngoba phela babe ngibuza futhi ngishisa wonke lo muntu yabo lapho ngiyasaba phela yabo ngenhlahla umuntu ozongisesha umuntu nje vele ngimazi nangaphandle kangimazi eminyaka yabo sasike nathi sihlala nje siphuze nami ngisasebenza thothi sizohlangana yabo la sihlangana khona sibona hawe khamba kanjani indoni yabo thothi soyiphuzela kanti vele futhi ngothi mase ngifika la athi hawu wena futhi yabo hawu yabona sijwayelana nje kanjalo yabo kanti futhi vele mase kuzoseshwa kuza yena qala uyena uzaqala kimi ithi lalela wena susicala lakho la yabo kodwa lokhu kwenze sikhamba isikhathi yabo hayi nangempela hayi ngithi mina ngiyabhema mina ndune ngeke uyazi bethu angibhemi uthi athi ngibuka izandla angiphenye izandla kanje izandla zimhlophe hayi akukhomi angibhemi nje mina hayi ungabi nankinga hayi athi kulungile hayi beyithatheke leli cala lami leli bahambe nalo hayi bese kushiswa umuntu ke manje ongidayiselayo ayaqethe wathi vele isigebengu yena aye avela phika athi yena akadayiseli mina futhi akadayisi yabo ayaphika yabona phike ngalendlela futhi la muntu lento wayenza ngoba wayeseyikhiphile icala kuyena walisa kwenye indlu bengaboni shuthi wayesa kwabanye ontanga bakho yabo so ke bamkhona umuntu ophuzayo ke lapha nathi washaya ivosho mawushaya ivosho usukushofa kuphume umuntu esesiswini hayi wangaphuma lutho hayi kodwa kwathiwa asiphume la kule ndlu le basiphuma kule ndlu le sizophuma siyangale eBene Plaza yakho manje awuchazelana endabeni yelokhuzane yevosho ivosho balikhiphe into engaphakathi oyinyusile okusho kahle umuntu okhiphisa ngesisu lo muntu okhiphisa ngesisu that's why ngithe mina bakuphuzisa lo muthi lo bese bethi shaya ivosho kanje ngekhathi shaya ivuthu uyayiphumela uvele kuphume wona lento oyifihlile uyabo isuka inyusa ngaphansi ibophe ngophansi iboshe ngoplastiki bese ke egcoba uvaseline bese iyanyuka yabo fethu lo yaphuma lutho yabo hayi kodwa ke vele kufike iphoyisa lesigwegwe kwani iphoyisa lesigwegwe ke ngisho nase la lijele likhulu bakufike lona hayi uvala lo hayi yabona la baba lo ngiyamvuma la futhi akekho umuntu ongamazi nje okwaboshwa noma uboshiwe njoba ngikhuluma nje bayazi ngikhuluma ngobani uyabo hayi livele lifike lishintshe yonke isystem lethi hayi ubani nobani hayi baphume he yabona ngithi manje ngoba sengila senginemthwalo eminingi yabona ngithi bawuhamba ujwayele ijele yabo ugcina manje yabona usuneze thotha umuntu
Uyabona uyathenga uletha into zokugcoba ama-roll on yabo, ufuna umkhemisi lo noma ufuna insango yabo. Ngithi nayi mnikeze yabo, anginikeze lezi zinto ngale nto ngiyifaka la ebhakedeni. Seyigcwele manje yabona, seyigcwele angisazi ukwenze njani. Yabo, afika athi hayi uphi umthetho, uphi ubani. Ambane ngaphambili. Hawu. Lapha njalo mina ngiyazwala nomphathi wakuleli jele leli. Abaphathi lapha bawu2 kodwa mina ngizwala nalo yedwa. Yabo. Uyangazi nje kakhulu. Yabo, hayi ngiphume. Yabo njengoba bengikhipha la. Akekho ofile, khona lo munye ke. Ofile yena. Siyohlala ngaphandle, sibaningi siyohlala phandle. Ngoba sikhipha impahla la, siyoseshwa phambili. Yabo. Phane ebhene plus siyaseshwa yabo yonke into akutholakala lutho. Bangena endlini, basesha impede ethu kuphela, hayi laba abanye. Ungatholakala lutho, hayi. Sihlala kuba khona njalo bahamba ngedraft khona la. Yabo. Masiyabuza manje thina kuthiwa wena besho kimi Thuzo yethu. Wena uyangaliza hansi ema-B. Hawu. Hayi, ngingabi nankinga. Ngihambe mina ngethu, hayi ngifike ngihlale ethu. Mangifike ethu ziyakhala ke ethu, hayi kancane ikhala ngempela ke lapha. Umthwalo ungena manje namanje. Umthwalo ungena manje namanje. Ngisho wathi kade kuseshwa namhlanje. Kodwa ebusuku ungena umthwalo. Cabanga kumbhede engilele kuwona. Umthwalo ungena la ewindini lami. Isona sigameko lesiyana ke ayesangithusa. Umthwalo vele uzongena kimi nje ngqo. Makushaya umthwalo uyawe emaphasage umthwalo emaphasage uyadotshwa. Bawudoba kunendlela yokudoba lapho umthwalo ufike kuwe. Mawudonse uzowela la kimi la ekhanda lami. Vele fanele ngisuke vele mina basusa umbhede bagudluza umbhede uwele khona ngoba vele lona windi kunofefe la ngimi kodwa manje laba angibazi bafethi babenze kanjani lento. Yabo nje base beyikhandile ukuthi bayalivula ufefe elincane, balivula nje kanje, bathatha umthwalo bangene bese beyalibusa. Ngeke uzubone ukuthi liyavuleka. Ngisho ufika usesha uyiphoyisa awuboni ukuthi la kuyavuleka. Kanti bazoyibamba lento. Yabo, kanti bazoyibamba mayi. Yabona ekseni bengene bezosesha. Ngathi kuyase kuyazi ukuthi iphoyisa libonile kade sipatrol ebusuku. Hayi ekseni zavulela zonke lezi zindlu ezikulo line wethu. Hayi thina sangavulelwa. Hayi ngabona hayi yabona lapha futhi ngiyacwila ke futhi iPhone yami la ngiyacwila la. Ngaleso sikhathi vele imfene yami ngathi ngiphethe le mfene encane. Yabo babe kade bengicwilisile ngale ngiphethe encane. Hey. Hayi la impela hayi babengena nje basikhiphe nje thina sodwa mawuphuma Okay, sacela ukubanga umuntu ongazi kade unokukhuluma ngemfene yini imfene. Okay, mangikhuluma ngemfene ke babukeli ngikhuluma ngefoni. Yabo siyibiza ngemfene ke lapha. Ifoni yabo. So mabefika ke lapha na uma uphuma eminyango nje vele uyaseshwa. Uhambe uyolindela ngale ngaphambili. Uma uhamba nomthwalo uhamba nephoyisa lakho futhi. Hambe nomthwalo wakho lapha ubeke ligade. Kanjalo size siphume sonke. Sicheckwe siseshe athola amacala. Hayi kuthiwa ubani lalo lombhede ngishaya mina kuthiwa uyabona ke nje wena usazochaza ukuthi lo mthwalo ungene ubukuphi wena. Hey. Athi mavele ubaba balangibajwayele yabona njalo kuyixoxela nabo ngoba vele angibhemi phela mina. Hey ngivele ngithi mina emntwana yazi phela nginenkinga lapha ngiyazi awungichushise la. Hey lapha ngiyaklinyeka kule yandlu le. Vele ngiqaba manga ngithi ngiyaklinyeka into ongayazi. Ngiyaklinyeka lapha mina. Hayi ngeke ngicela ukuphuma kule yandlu ngeke. Kanti mina ngibalekela leso sigameko lesi esingehlele la ngibalekela leso sigameko nje kahle hayi. Abone lo baba ukuthi hayi kuyabaleka lo kodwa ke kuyayisiza alifake udaba kulomphathi lo okuthi lo wayengekho ayasho ukuthi ayingeke. Yabona nje ngangilokho lento yami ngiyicela nje uDumo. Ngoba ngifikile lapha aliphelanga iviki ngihlala khona. Alikaze liphele iviki ngihlala khona. Kodwa evikini ngasesha wawu4 lapha evikini. Ngazaca impela kancane ngoba phela mawusesha uyazacisana ukusesha ngoba awuphili kahle. Awuphili nje kahle imfene maye ngeke akuphilike ejela ngifunje uqamba mayisigwebe sivele simela. Uyabo so ngagcina bengivumeleke impela ngahamba hayi ngaphumule ngathi ngaphuma kuleli cala le kanti futhi ke ngiphuma nje vele bonke abantu ababesele lapha kufanele bechaze phela ukuthi obani abafaka umthwalo la
ungena kanjani umthwalo, ngasinda kanjalo ukuthi mina sengiphumile kule ndlu le yabo, ngaphuma ngaya kwenye i-section esengishola ukuthi kwangisiza lapha ukuthi ngisheshe ngisebenzise ingqondo, ngoba kube kuthiwa ingqondo angiyisebenzisanga laphana, hayi ngangishaya nendlu lapha, ngisho ukuthi vele nje zayizokhala kuwonke umuntu, ngitransfer futhi ngiye kwelinye ijele, ucabangeke ngitransfer sengiphuma sengihamba, uyabo. So sengishola ukuthi kufika kwami lela jele kunesifundo futhi engasithola khona, kodwa futhi ngathi lathi ukunginyukunya kancane, kodwa ngagcina ngajwayela, ngase ngikwazi ukugwema izimo, yabo. Ngagcina ke vele sengiyekile ngoba ngivele sengihamba kulela jele. So sengishola ukuthi ke kubabukeli ziningi izinto akumele beyiqaphele uma bebesha, futhi bengayifaki entweni engahlangani nazo, futhi bengafiki bethi bona bazokwenza into engayenza. Mina wele ngaba nenhlahla ngoba angagcina ngingakwazanga ukuthi ngiye kwamanye amajele ngenxa yamacala babewathola kimi, yabo. Lokho ngakubonga kakhulu ngoba ngagcina ngingakwazanga ukuhamba, kodwa phela ngangiba nayo indlela yokuthi ngigweme leya nto noma ngilivikele lelo cala, yabo, ngokukhuluma. Nanokukhuluma kuyasiza ukukhuluma, yabo. Ikhona okwangisiza kakhulu mina ukuthi ngicine ngize ngikwazi ukuhlala lapha ngize ngihambe, uyabo. Ngiyabonga nje kakhulu kubabukeli. Cha, ngiyayithetha inkundla futhi ngiyayivala la. Ngicela ukuthi ababukeli baqhubeke ba-subscribe, bafollowe leli page, baqhubeke futhi balilandele njalo, balibuke njalo. Ngiyabonga kakhulu. Uxolani bonke imithetho lo bekhuluma, siniyosala kahle.